Ayishabaphe. Cha. Athi hayi manga xoxela inja. Inungathwalisa. Manga xoxela inja. Inungathwalisa nje khanda wethu. Ishile indaba yaseDubai. Shila Tebet. Hayi kusekwethu. Thani water. Cha. Hayi angikahle mani. Ngithi ngalo 2011 691.52 6106. Ngithi uPapapeni ngiyamqhelisa manje. Engezweni akayiyeke iyamshalazela. Nalokho kufana nekiwi. Lokho kufana no Paul ekiwi. Ubalini sokulesinye somo. Shela Tebet. Into zaze. Yebo ucala uzemdletsheni